ngivela kulendi ukhamini ngoba ngiyazi ukuthi kusekhaya. Sanibonani ezakithi television. Namhlanje sisuke le eGoli emabhilidini sazokuwa la eThembisa Isibane Studios. Lapho insizwe yakithi epheka khona ukudla lokho elikuzwayo bantu bakithi kwaMthwakazi. Ama-cities amaningi eniwabonayo ethiwa Isibane Media asuke eyezwe khona la ekhaya. Namhlanje ngithe ngithi ngizoyibona indoda phansi ekhaya. Mfowethu, mfowethu yaphela. Kunjani cha? Yaphela. Namhlanje ngithe angize la ngizobona ukuthi kanti lezi zinto engihlale ngizizwe zikhala emadlelweni kumnandi kangakana ziphekwa la ekhaya. Yebo mfowethu kunjalo siyakwamukela Isibane Media, Isibane Studio nasi studio mfowethu. Ya hayi. Sikhulume sihleli phansi phela ke. Nami ngibone ukuthi ngifike ngempela kusho ngisangathi ngiphuma nje ngiphume nami sengile album. Yebo mfowethu impela zodumile siqala mfowethu. Sengile CD ka ngoba ngiyabona le design wama CD ama poster ya recordwa ngiyathatha igigi kwezwa nezinto zethu. Ya mfowethu lana ekhaya sisebenza ngakho konke okumayelana ngomculo. From ekurekhodeni, ekwenzeni ama-video, ekwenzeni ama-CD cover, konke nje, qoqela nje konke umculo. Kahle uphuma la ekhaya uwumculi ophelele mfowethu. Ufika lana nje ngokunye ukuthi bese uphuma umculo. Uphuma somculi mfowethu ungasadinga lutho usudinga kuphela ukunikeza abantu umsebenzi. Okay, Isibane sinamandla mfowethu Cholo Choki. Ngikwazi njengomunye wengqalabo utho zomculo kaMaskandi kwela kithi kwaMthwakazi abanye abantu esaqala nabo impela kuthiwa kusenzima ukuqalwa lapha. Kwenzeka kanjani ukuthi ugcine usulana usuma business impela usuyekile noma nasemculweni noma into nje ehamba ndawonye? Hayi cha siqalelana nje mfowethu. Eqinisweni mina njengesibane sinamandla emculweni ngisekhona wathi futhi kahle emculweni ngikhona usuku nosuku. Uyayibona lento ngoba silana nje namhlanje ungiphelele emsebenzini omayelana ngomculo. Ngisasekhona emculweni futhi engakwenza ukuthi ngiyenze istudio ukuthi ngifuna ukusiza abafowethu abasasuka phansi nabafowethu asebekhona vele endimeni ukwenzela ukuthi mangabe bedinga ukuthi mhlawumbe nabo beneyimfiso beneyiphiwo iy'phiwo zabo zifezeke. Ngoba senza kanjena kunabaculi asebedumile, kunabaculi abasafika esifika sibathathe sibenzise umsebenzi bephumelele nabo bephambili. Okay. Ake ngithi mhlambe amanye amaqembu mhlambe ngithi abafana abancane abasafufusa abasuka phansi mhlambe ngoba ukurekhoda ngangizwe kakhulu ukuthi kuyadla emalini. Mhlambe akhona ama packages enwayenzayo mhlambe ukuthi umfana engabuya azokwenza isinki or ngifuna nje intenze i-album ephelele or kanjani niyenze njani? Ekwenziweni siye sithi njengoba abaculi abanye abasafikayo banokufika bezama ukwenza mhlambe isingisi ukwenza ukuthi naye azi ukuthi mhlawumbe likhona noma alikho. And then kulonyaka into engizoyenza bengingayenzi kweminyaka. Kusho ukuthi umculi wonke ozorekhoda noma owenza ingoma eyodwa noma owenza i-album ephelele ngizomenza i-video noma nje engama-minute amabili. Sithi i-promotional video mahala lokho ngenzela ukuthi abantu esikhathini esiningi bakholela entweni abayibonayo. Mawuthi kwenye isikhathi nokuthi uyenza into utshela umuntu ukuthi mina phela ngicula la ethi unamandla. Ya ngoba ubengekho recorded njalo akakucabanga ukuthi umuntu akakucabanga. So ngiyenze lokho ukuthi noma wonke umculi sizomenzela i-video nyana ezothatha ama-minute amabili ukwenzela ukuthi abantu bambone noma esefuna ukwenza mhlawumbe i-album lokuthi abantu vele bayibone into ukuthi lo muntu unalo ikhona noma akanalo. Okay, ake sithi nali ibhizinisi suluqalile yini mhlawumbe ngathi nihlangabezana nakho okubaza inamba endleleni kakhulu njengomuntu ongumculi uke warekhoda kwezinye indawo manje sunelapha ekhaya yini mhlawumbe ongathi ngelihlangabezane nayo enzima selingo sound engineer ungasemculi? Eqinisweni ekubeni u-sound engineer kunzima. Siney'tudio ey'ningi ey'khona la ngaphandle.
eyihlanganisa okwangempela. Manje inkinga ifikile la ekutheni manje ngiyosibani ngenze into zabelungisi. Manje kwesinye isikhathi ukuthi kuyahlanganisile uze ingathi ayikhali kahle, ayihlangene kahle. Abalandeli phandle, abalandeli balezi insuku sebekwazi isound quality. Sebeyakutshela ukuthi ayi uyacula lo mfo kodwa ke manje isound iphansi estudio imbuleni. So sithola kanzima ekutheni ke isound yethu izifike la sifuna khona. Ngoba into eyenzakalayo kuma stand kushike kakhulu. Isidinqile masihlala phandle sizohlala kahle. Masifika la emshini sidlala yini. Mawuthi yakansa ama voice ephume njalo engathi umuntu odumela phansi. Basaphumela uhlaza ngoba sikandadala uhlaza. So lokho mfowethu kuyasibulala kakhulu kodwa ke manje mina njengosibani ngahamba esikoleni. Ngesilungu yashaya. Phela manje ngicabanga ukuthi ngoba sisithaye setholoshwa ngalethi nawo ngomunye wabo P7. Ngiphuma khona sitholoshela kodwa ngaye ngavakasha nesikolweni ukwenzela into efana nalezi. Izinto okuthiwa ngama VST nezinto ekufana kids. Nasenesiyo esiwasebenzisayo njengamanje mina ngizosebenzisa ama-waves 2020 nama-filter yiwona asizayo ukuthi isound yethu isikhona istudio singathi sinamshini eminingi. Mawuthanda ukubheka nje akunamamisa kanjalo. Yabona. Emajwalezi ezinye uthola enkulu lapha khona ukuthi lapha nezinto eziningi kakhulu kanti sezenziwa kancane. Thina sesisebenza nento ezingama-software ezizwe thina zingubuntu isound yethu iphume ihlelekile izwakale kanjani. Hayi ngiyabonga kakhulu. Isiqephu sami sakuqala angikahambi ngiyabuya umchasiseli isinyemi yasentombi lasemzimane eqhubeni kwakho kwakumayabo sila eSibane Studios eThembisa. Ngiyabuya ngisayophuza manje.